njalo uma uholile ulibala ukuthenga utshwala, uphuze utshwala, umholo wakho uze uphele. Yini ungafani nathi nje njengamanye amajita futhi uma siholile sihambeni siphume iy'ndawo sekodubane, sishaye iy'ndawo, yabo, sidle kamnandi semashisanyama. Wena njalo nje uyiqeda yonke ngotshwala. Bafowethu, ayingakhontrolani. Ukuthi wena ujabula ngoku-travel-a, mina uma ngijabula ngotshwala bami ngiyeke phansi. As long ekugcineni nawe kodwa ingekho imali esele uyidlile nawe ngoba phela kade upapuruka imali iyaphela, hhayi ukuthi iyanda. Nami njengoba ngiyiphuza iyaphela. As long nje sobabili siyi-waste-ile, si-useless nje ngokufana nawe. Uma uthi ngi-useless uthi ngiyaphuza nawe u-useless nje ukuthi uyiqeda imali emgaqweni upapuruka ushisa iy'nyama la. Ukujabula kwethu akufani. Uma ngijabula ngotshwala wena ujabula ngokugibela imoto u-travel, okwakho lokho ngiyeke, ngiyayijabulela ngotshwala bami, ngiyeke. Uma kuwukuthi ngithi uma ngihola ngithenga insangu yami ngiyibeke igcwale indlu lama-litre, ngiyeke, iwona angijabulisayo. Wena uma ujabuliswa i-K_F_C yakho, hamba udle i-K_F_C yakho mfowethu, nami ngijabuliswa yilitha lami la, yabo. Ukuthi wena uthenga ibhakede le-K_F_C malini liya ku-200, nami ngathenga ilitha lami ngo-200, yabo. Sobabili kodwa ekugcineni sisebenzise 200. Umehluko ukuthi wena uzofika laphaya uyidle le nto yakho iphele, mina ngizobe ngisaqhuba la ilitha lami lo-200, yabo. Ilitha lami nje ngizoliqhuba nje iy'nsuku ey'ningi kabi i-K_F_C yakho isiphelile, yabo. Ukujabula kwami kuningi kanjani? Ungithe nsangyami, yabo. Uthi ukujabula kwami kuningi kanjani okunokwakho sokugxekile wathi ngithengana nensangu. Uma ngithenge lapha nje ikesi labhiya, lolo ngidonsa nje ngamabhodlela uma kushisa ilanga, ngiphume emnyango ngihlale phansi ngilibhekise phezulu ibhodlela. Wena uselinani? i-K_F_C yakho? Hhayi suka, ayingajajani ukuthi umuntu ujabula kanjani.